Namhlanje-ke isonto isobunye group lifuna nje ukuthi ngamabomu like likuvezele ubudlelwano bakho noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu empilweni yakho usondela kanjani. Ngike ngakuveza ngeviki eliphelile ukuthi uNkulunkulu kuke kwenzeke uthi ufuye inkukhu egcekeni idingo zayo ungazazi. Lesilwane uNkulunkulu akunike sona ongazazi idingo zaso, kanti uNkulunkulu ufuna ukubheka wena ukuthi uma ekunika ingane uzokwazi yini ukubona idingo zengane. Utho uma sekukhona into obekumele ngabe uyenze enkukhwini uzokwenza uhluleke ukuyenza enganeni yakho. Ngisaqhubeka-ke nalolu daba lwami. Uyabona uNkulunkulu omunye umuntu akekho okanye uNkulunkulu omunye umuntu uyitshela no ufuna ngesontweni ukuze ngixhumane noNkulunkulu, omunye umuntu njalo njalo. Abantu bacabanga izinto eziningi ngoNkulunkulu. Bakwethu uNkulunkulu omunye nomunye umuntu uNkulunkulu la ukhona. uNkulunkulu okwenzayo noma yini oyenzayo usuke ubhala incwadi uyibhalela uNkulunkulu and uzokuphendula. uNkulunkulu kunabantu abacathi mhlambe ukuze abe noNkulunkulu kumele agqoke kahle ingubo zesonto bese yahamba esontweni. Kungenzeka ukuthi mhlambe lokho akulona iqiniso, kodwa kona asikugxeki ukuhamba esontweni usonte uthandaze, kodwa lapha esontweni wazi ukuthi mhlawumbe kukhona umfundisi unemali eningi, lapha esontweni kukhona amanye amalungu ebandla anemali eningi. Imali-ke noNkulunkulu kungenzeka kube izinto ey'hlukene ngoba umuntu onemali akakwazi ukuholwa. Umuntu onemali uwumphathi. Umuntu onemali wena uzothi uzosondela kuNkulunkulu ufice yena afuna ukuba umphathi wakho angaba umholi. Ngiyokuchaza ngolunye usuku lokho ukuthi kanjani. Sengake ngakuchaza mhlambe kwezinye inkulumo ezedlula. Uyazi ukuthi uNkulunkulu impendulo yomunye nomunye umuntu unayo, futhi akekho umuntu uNkulunkulu angamphenduli. Nedwa uNkulunkulu uphendula ngey'ndlela ezahlukene. Kukhona umuntu ozoke namhlanje ahlupheke, kucaca ukuthi uyahlupheka lo muntu wabantu. Uyathandaza imihla namalanga azabone ngazuthi uNkulunkulu imithandazo yakhe akayizwa, kanti uNkulunkulu imithandazo uyayizwa. Nedwa uNkulunkulu akeze utshelwa wuwe ukuthi akaphendule nini. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi omunye umuntu amshaye ngenhlupheko ngenxa yezathu ey'thize, kanti uyombusisa esibelethweni sakhe ngey'ngane eziyoba namandla ngale ndlela engakaziboni umuntu. Lokho kungenzeka uhlupheke uze udlule emhlabeni, kodwa kubantu ozobazala uzale abantu uNkulunkulu azobenza behlonishwe emhlabeni, azobenza bebe abantu wonke umuntu azothembela kubo. uNkulunkulu bakwethu into enjalo. Umuntu nomuntu noma kuthiwa uhlupheke kanjani ungalilahli ithemba. Ungalilahli ithemba noma kungathiwa uhlupheke kanjani, ungalilahli ithemba. Okwakho kuyeza. Noma kungathiwa mhlambe khona abavimba endleleni yakho, ungaba nayo inkinga
mase kufikile akukholwa muntu. Okubalekile uNkulunkulu mazi, okubalekile abantu bakini abadala bazi ukuthi bakhona, kholelwa kubona. Abantu bala emhlabeni bazokukhohlisa, akukho la ungekukhohliswa khona. Uzokhohliswa uzukhohliswe nje esontweni, ukhohliswe kuzo zonke indawo ozithembile, kodwa uNkulunkulu ngeke akukhohlisa. uNkulunkulu impendulo yakho, imithandazo yakho uyoyiphendula usethuneni, ayiphendule. Ungengamthembi kanjani uNkulunkulu? uNkulunkulu imithandazo yakho ngeke ayiphendule esontweni. Ikhona yona inkinga engake uhlangabezane nayo. Uyabona nje mina ngifuna ukuthi namhlanje uma ukuthi uyangilalela ngikutshele ukuthi mina esontweni angikholelwa kakhulu esontweni, kodwa ngiyakholelwa kuNkulunkulu. uNkulunkulu lo kimi, ngoba ikhonto engiyisaba lapha esontweni noma mhlawumbe ngiyisaba kwesinye nesinye structure ya esontweni, ngingake ngikuphoxe ugijime uyobika esontweni. Uthi mawuzongena esontweni uhlangane nami egeyithini lesonto, ngiphuma bengiyobika ukuthi ngiphoxwa wuwe, kanti ngiyakuphoxa. Labantu engibika kuwe esontweni bengaboni ukuthi hawu, wathi lo muntu omphoxayo wathi uyakuphoxa, kodwa bethi hhayi inkosi izombona. Besho wena ngikuphoxile, ngikonile, bethi inkosi izokubona. Kusho labantu abasenyameni nabasemoyeni engizobika kubo esontweni. Ngihlangane nawe egeyithini, ungena nawe uzothi ngikuphoxile, ngibe ngikuphoxe ngempela. Bazofika bethi esontweni inkosi izongibona, siphume sobabili siphethe into eyodwa. Kodwa yazi ukuthi lo nkulunkulu omthandaza lapha endlini la ulala khona, uthandaze ngo-9 uvuke ngo-12 uthandaze, uvuke ngo-6 uthandaze. Ma uthandaza kukhona ubusathane enhlizweni yakho uzokutshela ukuthi udlala ngami wena. Ma uthandaza kukhona uNkulunkulu enhlizweni yakho uzoyiphendula imithandazo yakho. Bakwethu ake sibe ngabantu abakwazi ukuqonda izinto ngendlela okudinga ziqondwe ngayo. Ake sikholelwe uNkulunkulu, la emhlabeni kubi, siphila impilo enameva, siphila impilo engenaqiniso, siphila impilo engathembekile, ngoba siphila nabantu sibakhonze isikhathi eside kanti bazosijikela ekugcineni. Nathi sijikela abanye abantu, sidlala umajikelana. Kahle kahle akekho owaziyo ukuthi ubani ojikela omunye phakathi kwabantu abajikelene, kodwa uNkulunkulu uyazi. Ake sithembele kuye kakhulu. Ngiyakucela-ke nje-ke namhlanje kulesonto ukuthi la mazwi ake uwathathe uwagcine enhlizweni yakho. Mhlawumbe akhona amafindo azokuthatheka, ngoba uNkulunkulu akawabophi amafindo empilweni kanoma ngawubani. uNkulunkulu kumele ukuchakha amafindo, kodwa ukuthi nini akekho owaziyo, kodwa ufuna uhlale ulindile, uhlale umethemba, uhlale unethemba.
Isubunye group ziningi izinto elisazokuvezela zona. Awubeki indlebe nje, mhlambe ngolunye usuku mawuthanda ukusizakala uzosizakala, kodwa inhloso ikona ukuthi omunye nomunye akasizakale. Nibe nosuku oluhle.